imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kababudokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama ekamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kababudokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 zicelele iBlack Stick kababudokotela kujabule umama ekamelweni. Siyabingelela baba udokotela baba wesizwe bawujabulela umfana muhle nje akhehla lomlungu namhlanje sihleli nobhovungane ekhehla elingagugu. Base lithile selifela ndikhona lekubhungana noma liyakopela. Livuke emalibeni baba. Lathi malele kwase kufika isikhathi ukuthi malivuke ngoba khona la libhungane labakubo. Angibingelela ikhehla lingagugu uvuke emalibeni bethu file kanti khona bhungana namakhehla kubo. Isihlahla esikhulu sakobhovungane soshaya isihlahla sokushaya umhlahlo batshela ukuthi shaya umhlahlo senzani sishaya umhlahlo emoyeni intaba intaba ekhalamanzi intaba udida umndeni siyawushaya baba umhlahlo siwushaya ngenhla siwushaya ezantsi siwushaye ngempela la lifile kanti likhona likubhungayo lathi mali lele baba kanti khona lisakubhunga ukuthi masivuka lapha abantu bazawuphila kanjani la selivuka namandla kwashintsha impilo zabantu abantu baphila abantu baceba abantu baba nolwazi ukuthi awu kanti sibanjwe into encane kangaka lapha kabovunga nobani ofika hlola ikhehle ngakho una umuntu onizwana nami ufonela manje manje kunomuntu ocela ukuzohlola kwenza kanjani umuntu mefika lapha kwenu ileli khehle impela lingagugu elifike elihlolayo mawuzeka bovunga noze komahlaso udibana naleli khehle lingagugu ilona elikuhlolelayo ilona elikulaphayo uke wakhuluma ngamabhava u2 elasolwandle wathi unebhavu kuyabhukhwa kulona wathi kunebhavu lasentabeni sihlukanisele leli lasemanzini naleli lasentabeni awuhlukanise eqala ukuthi leliyana senza into ukuthi uphathe into ukuthi lesentabeni senza into ukuthi kuphathwana ngoba ngeke ukuthi kuphathe into ezifanayo yebo leli lasolwandle ngoba ibhavu lamandla leli ibhavu lokushintsha abantu impilo zabantu ibhavu lokuhlambulula ibhavu lokusefa amathonga ibhavu lokugeza impilo yakho ngoba kunabantu othothi izandla zabo zigcwele igazi noma umsamo wabo usedakeni noma usemanzini amnyama kunabantu abakhongethwe ithonge lemnyama kubizwa ukuthi sifike endaweni yasolwandle senze ibhavu lasolwandle lapha nophatha u2 litha obisi ungiphathele 6 yamaqanda bese uzongiphathela imali engango 50 rand ebomvu neyama coins asiye entabeni masiya entabeni baba lapha siyemgedeni siyawuthinta amadoda amakhulu amadoda aphethe impilo zabantu amadoda okuceba amadoda okushintsha impilo yomuntu umuntu othi yena ngikhathele manje ungabi namali ngikhathele ukuthi ebank selize ngalivala ikhadi lami ngamanje akungena imali lapha nebhavu lokuceba leliyana sesigezile olwandle njengamanje sesiyokuthathisa umcebo wethonga sesiyokuthathisa ke manje lamandla wazalwa embethe noma lamandla wazalwa uwafumbethe ngezandla zombili kanti ke lento kufanele ukuthi masi decode egazini lakho mase ungiphathela kahle kodwa ungiphathele into yomntwana ngoba kakhulu lapha siyawusebenza ngethonga lomnono lapha entabeni ungitholele nje noma lokho umntwana nje okuyiJames uthwambe account fungitholele khona uma ngitholela khona uza ungitholela u200 ilast number yemali u200 ohlangene mase uzongitholela u200 owama coins ngokuhlukahlukana wawo sibe sikuthathisa umcebo lapha entabeni emgedeni endaweni yasehlane ishintshe impilo yakho kunabantu ake bakoza ukukhuluma kakhulukazi ngezingcabo zamandla ubuthini bubhekise kubani ma uthathe ingcabo zamandla ngisuke ngikhuluma nomuntu othi yena unamathenda khuluma nomuntu othi yena unepanel bethu nohlobo lithize lebusiness kakhulu osomabhizinisi abakhulu laba ke nabo osomabhizinisi abasafufusa noma abasaphemba amabhizinisi angingabavaleli ngaphandle kodwa kakhulu ngifuna laba bathi mina ngenyanga khehlela ngakuke ngifuna ukwenza more than 1 million imali engifuna ukuyenza manje ngifuna labo bantu ngoba lezi ingcabo zinamandla kakhulu zifuna umuntu onebhizinisi elikhulu noma ozothi ma aphakame endaweni ephezulu ngalokho hamba ngama steps avela kujombe from phansi ayi straight phezulu ingcabo ke lezi enamandla kakhulu ngakho ngithi abantu bamathenda abantu abanamabhizinisi amakhulu abanezitolo ezinkulu zamafurnish ibona kakhulu engibadengayo ukuthi ngizayifaka egazini lezi ingcabo maqedwe impilo yakho iphakame ake wakhe into ongayimisela umuntu onamathenda nje kuphela uthini kumuntu wamathenda uthi yena uziphilisa ngamathenda
Yeah. akadayisa izingwa akenza lutho uphilisa ngamathenda aphuma government uthini kuyena njengamanje Ngithi njengamanje ngibamba ucingweni uzothatha lezi incabo zamandla incabo zokuphila ukuthi amathenda mawakubanga amathenda masa ufuna ukuthi uhambe ukhangisa ngokuthi I know umuntu amathenda kanje akuba amathenda abanga wena straight nazi incabo zemali zikulendile ngifonele sisebenze bazothola kuphi number 0647881787 0695705730 baba udokotela baba sesibawujabulile bengihlele nekhehle edala ikhehle ngakukho elathi banye bathi lele kanti cha khonto libhunga namakhehle lilona ke leli yilo leli khehla baba elishaya umhlahlo ngoba khona umuntu olanda into enhlanhla ingamsebenzeli kunomuntu oseze waduba ikhaya waye emqashweni uthema yogana wafica izingane zamini wakhe sezindala nazo sezinezingane zangamphatha kahle wazwagcina ephuma eya emqashweni ngithi mina hlola ngoba akusizi lokho ushintshanisa abelaphi bendabuko ukuthi no man ake ngekulwa ngiyolanda into enhlanhla ngekulowana akuhlola ukuthi kungani izinto zingakusebenzeli akuhlola ukuthi kungani mawuthi uya progress empilweni kube khona into ekudowngradesayo ngoba akusizi ukuthi mawuya phambili uphinde ujike uphindele emumva futhi fona uye phambili unomphela akusizi ukuthi mawuphakama kube khona futhi into ezokushonisa phansi akuhlola ubheke ukuthi indaba umndeni ukuphendula indaba imoto zakho zifa wena manje wathi uyazama into ethize noma mekwathi uzama umuntu ophila nana ufuna ukwakha naye kusasa uyabaleka noma udla imali zakho maqede akhale phansi siyahlola ocingweni siyahlola futhi esigodlweni wena okude ungaze ufuna ukuthi ufikele uzohlola esigodlweni ngithinta ocingweni ngikuhlolele ku WhatsApp ngikuhlolele ocingweni sihlahlube baba sikubheka ukuthi ngabe yini ebamba impilo yakho maqede into zakho sibambe ngezandla zethu ishintshe impilo yakho inamba nkulu yo 0647881787 siyabonga Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kababa udokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama ekamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kababa udokotela sishayele ku 0824591816 noma ku 0824591816 Celele iBlack Stick kababa udokotela kujabule umama ekamelweni